Sandla somntwana umakonofela kuyale sinqeze sidudla sana umshado ezinjabuye pepomole bangimbeleko sanibona bafowethu sasibuyile futhi silala esikhona kwaphunga lenja Jula nophunga lenja lawo khona ubani usebedlile mfowethu ngeke ngibuze imibuzo eminingi ubani lo enhleli naye ubani usebedlile ngithi mangena ngithi kulo kodwa ngithi angena imfala kahlani kecece imali yabelungu igugu lezwenkulu nencane kuyafana ngoba yonke imali yathenga isidika sendaba esidika wezididizela maqede kwavela amahlala sebedlile lo nomfuka kanxumalo uqhamuka lephansi enquthu kwahluphizwa isigodi lapha akaqhamuka khona wakufuna amatoho ngikhona ngapha nje igoli ngibonga impela kuyishow kaJula nophunga lenja bafowethu ngibonga nje ithuba seningiphela lona nazo ngifaka la ngaphakathi kuyishow Mthabela nangu sebedlile lapha Zwedi yebo kananga awuyimloyo mina ngiye ngithi mangibuza indoda ngithi ubani osebedlile bese ngithi hayi ngoba sengizwile ukuthi umaskandi kunjani la yaba lenkunzi lena enoshembe le Awunimnyama console ensimbi kunjani la asifuni uzabala zakho la kunjani la awubikelela abantu njengomculi ngifuna abantu umsebenzi yabonakala empilweni khona kodwa nami ke lapha phela ngisafunda lapha phuma phansi kwebhara so phansi kwebhara wazalo umuntu ofunga kunento emilapho mina ushaya ibithwana lo ngaka awu madoda ama backings apha kwethu owani umona Lotonozi benisela ngamawukezela kuzona benisela ngamawukezela kuzona benisela ngamawukezela kuzona wow benisela ngamawukezela kuzona bathi mazosa kubanyama tiwa mazosa awuza bafowethu awedoda hayi mekhala lezi ngasebedlile ikhala kanjalo ukuthi ke ngoba phela lensimbi lena usisapha siginqe ekudinini usisapha angifuna abantu ngoba ngisificela ikhala esiginqe kube benishilo ukuthi ngiphathe sami esiginqe ukuthi hayi ngizokhala manje yabona mozophatha ihlangu zenye indoda awuzazi ukuthi isuke ichelwe kanjani manje ngizothi ngithi ngiyafika ngithi ichelwe ngenye intelezi bese ngiyapedana intelezi ubhuti umdlalo webhola umbona trap ibhola ukuthi uyalazi mfethu hayi i-trapping yakho isemgangathweni yobhuti yayibona ngeke baba asivele sikuthathe khona la sebedlile ubani sebedlile manje ngomlomo usebedlile ngokuzalwa umbongisini igama lasekhaya umbongisini wakwanxumalo odabuka phansi esigodini sakwanqulu ngokuzalwa nje ngokukhula ngikhulele impela le phansi kwanqulu sathutha kodwa kuseyindawo eyodwa esenquthu unqulu nala ubaba kaMuvele khona sikwahluphizwe njengamanje suke esigodini sakwanqulu enquthu sayisigodini sakwahluphizwe futhi enquthu so ke le ngicabanga ukuthi umlando nje wakwanqulu umlando oye uhamba uvele uma artist amaningi shothi indawo engathini ivundile ngokwama artist kakhulu ngokwamaciko ivundile kakhulu ngoba yabona kunentombazane isikhulile manje nje sekuwumama kahle kodwa ke ngizothi ngicela ukuthi nje intombazane ngoba iseqenjini ekuthiwa izingane zomama umaphungula ibizwa ngothando lo sisiloyo lapha neqenjini kamalingane zomama ukhazini wami loyana ebesiphuza naye itiye nesikhokho ukhazini ebehlala naye nje impela ekhaya uzala uanti wami ke anti wami omdala olanyobaba manje umaphungula nje lo leader phambili ezingane zomama ukhazini wami ozala uanti wami nje omdala bese kuzubaba kuzomunye uanti bawu3 kwa kusho ukuthi nje singasho sithi lento isegazini lento lena nje ngizosho ukuthi ikhona yona lento le ngingazi ukuthi isukaphi ngoba naye beze bemthatha izingane zoma ke ama leader akhona ezingane zomala banje ngobaba ukhuzwa ushubini
nobaba uNtshebe ngoba baza bazomcela bamthatha kwayo sebenza into enganzuma wahamba kanjalo ke emakhaya weziguli wazuza mangamculo so ke nami ngangina lesi sifiso sokuthi ke ngumbongisini ke ngisengumbongisini ngakabo sebedlile ngumbongisini and then ke ngana lesi sifiso sokuthi engathi ngakwazi ukuthi ngiyosebenza neqembu lenganzuma kwagcina kungenzakalanga ke ngalendlela kodwa ngangenokukhuluma mayifikile nje ekhaya ngoba ke bebefika ekhaya ke thothi iqembu lonke nje lenganzuma hayi sibe nalo ekhaya kube mnandi ile monto yabo le bebehamba ngayo le nebhika phezulu ubona leyo moto le befika nje ngidlalo nje lapha ekhaya abantu befuna ukuzobuka nje thina sikhokha imali wena nje into hlezi uyazi le yabona hayi nesifiso nami ngithi manje nami ngake ngene kulento le nazi manje ungena kanjani ngoba phela usuphakathi manje okusho ukuthi kungena kwami ngalokho ukuthi ngithande ukuthi mhlambe ngithinta esiginxini kunenye ke insizwa eyakhona lapha kulesigodi sesikuso sakaHluphizo igama lakhe uhlabekisa iRasta nje njengawe Phungalenja ngaqala ukubiza lo gama Hlabekisa iRasta yakaSikhakhani isibongo elinye igama lawo lasekhaya uMabutho lendoda lena ngithe ngenza ugrade 11 esikoleni because bengishintshe isikole ngaya ukwenza ugrade 11 kwesinye isikole standard 9 so mengifika le ndoda lena ayidlala enye ingoma lathi ngibothi ngayishaya nongiboleke lapha ingoma kaMgqumeni ayishaya ngo 2000 kwakuba 2008 or 2009 Hii 18 ngoma le Where's the bomb? So le kable hawu nanga umuntu uphethe lento engithanda ngangakaze ngisithinteke ngesandla sami esiginqino nginokulokho nje ngisibuka ngithi hawu lo bhuti lo yana ngithinta lento leni engiyithandayo hayi ke ngelinye ilanga ngithi hayi kuye break nje esikoleni hayi ngijombe esikoleni impela hayi ngiye kuyo lento hayi ngifica vele ke iyashaya lapha ekhaya kuba isikole umuzi wakubunga ezansi kwesikole vele ngikhulume nale ndoda kawo mfuthu kunjani hayi ngiyaphila ethi ndoda ngibona udlala isiginqe lapha ngiyathanda ukuyenza lento le ethi uyayithanda into kakhulu ethi into ebalekile ukuthi usithenge ube naso uhlale nasendlini uthole nje umuntu ozokusethela sibe right ukuthi uhlale nasendlini wase ngibonisa ngayo ke le ngoma le kaMgqumeni ethi sizingonyana hayi ngashaya ngibonisa uthinta kanje hayi ngazabalaza ukuthi angisithenga ukuze ngibe naso le nto le engiyenze ngiyili kubo ngifike mase ngisekhaya ngiyenza hayi ngafike nje ngalo ngiyenza nje ngayizwa ukuthi iyajwayela imino yami kanjalo ngiyenza ngithe mase ngenza ugrade 12 ke ngiqeda nje kwisikole ugrade 12 kwakukhosta ukuthi ngiyanyuka ngezegoli ngoba bengingasaqhubekeki ke emabangeni aphakeme ke zemfundo nganyuka ngezegoli ngazozama amatoho hawu mangifika ke la eGoli ngihlangane noJivers Mnike ubona leyo nkonzo leyo Jivers Mnike uthisha wentamo hawu madoda uthisha efike ngibonisa ke hayi lapha nabo shuthi ngangibamba ngalendlela le ngade ngifundiswa ngayo esigini sengibonisa ukuthi hayi bamba kanje ubambe kanje ukuze mhlambe isound yakhe izophuma ibe right kwaba ngcono ke nje kwahamba ibanga lapho ke lapha ngconyonyana ngithe ngelinye ilanga ngisekhaya le ndoda le ngangiqale kuyo ngathola ukuthi sine computer nepikisi yakhona ukuthi uthi ayisifake kunye kokurecord kwisitudonyana yathi akushaya ingomanyana ngidlala nje khulu ngasa ngenengoma yami ngiyenza ngesiginci ngathi akufakela emshini sikwenza
hayi ngayenza leyo ngoma leyo ngayicula hawo ngafika ekhaya ngayidumise ePikini kwajabula wonke umuntu ethi ayimpela ke nomshaya yabo ngangena nje kanjalo ke lapho sathola abalandeli hayi Ecekeni. ngokuqhubeka ke ngagcina ke ngaze ngayo recorda ke studio bathi kwa Bazuka khona oya Bazuka studio ngayokhipha i-album yokuqala cishe beku 2018 ngenze i-album yokuqala hayi ngabuya ngesibili 2019 kwazongenelela ama-covid ngabuya ngesithathu ke-2022 okay yeah 2024 ngabuya ngenye shoot ama-album ama asewu4 asekhona nje khona nje iseseyintsha lena nje ka-2024 iyona nje bengisaphusha yona engisesebhizi ngayo iyona futhi ekuthe ukwenza kangcono kakhulukazi ey'tolo ngoba udibana kanjani noJive uJive kahle kahle empeleni vele umuntu wangakithi futhi vele wasemsamo emsamo vele indawo yakhelene nongqo okay shuthi ke njengokuthi mhlambe umuntu uyabo ukhambe ingoma uJive ngimaze ngokwengoma hayi ngokomculo kunengoma nje yasemsamo ifona ebe ngisibuka lesa stweb lesana ngithi lesa stweb esigijima lapha kulela fo le uJive ubegijima eseyijongo ke engakabi irasta okay esakhatha ubekhatha bese jinja la ekhanda okay hlaba kakhulu uJive nje ngemkhonze lapho ngithe vele mangifika la sihlangana naye eGoli besanda kuqala ke irasta lakhe sahlangana ke nje kanjalo ukuthi ke vele umuntu esisuka naye emakhaya kanti futhi indoda ke yathanda ukuzoshela ngapha intombi ngapha ngakithi sazana nje kanjalo saphila nje until kuze kube manje usuke wagida mhlambe kwamanye amaqembu kwamanye amaqembu angaze ngigide kwamanye amaqembu so nje ukusebenza ukusondelana nabantu abasebenza kulawo maqembu lawo just ukufuna ulwazi oluthize njengoba ngisho ngithi nakuwo nje uJive yabo kuwe mhlambe kusho uJive engakabi uJive ngeke ngibuyela kosaziwayo okay usaziwayo kuJive no DSD ngale nje ukuthi ngibe kulelo qembu lelo bebe maybe riyeza kube yimi njengoba DJ yayo lapha ukuthi leyo ngoma ezongena ke until uJive wazwayimela uJive so waqhubeka nje kanjalo nje ngisondelana namaqembu kanjalo ukuthi ke vele amaqenjini amaningi asenquthu abantu engisondelene kakhulu nabo njengoba ngikutshela ngengane zoma ubaba uNtshebe lo bedlala isigidi ubaba kimi because umamncane wami olamana noma okani ubaba uNtshebe okay lo okuyena ophethe iqembu lengane zoma usibali kimi wathatha usisi wami madoda odlubheka nje ingane yakhe ubaba Shobeni umshana kimi umshana wami so udlubheka bese kuthi kumaphungu la leyo ngisho ngaye umzala kimi umzalo uAntu wami kuzoba uJive abantu bendawo labo DSD ke uDSD kaAntu wami lo lami ubaba bakhe eduze kwakhona komhlongo le kuwongona eqhudini lapha so ngeke ngafuni ngahlala eqhudeni kwaAntu wami ngiqala isikole so ke yabo abantu bonke engisondelene nabo nje laba bomculo nje kanjalo yabo ngazosondelana nalento ekuthiwa uhlabekisa ebizama istudio ke so nje umculo waqhubeka nje kushuthi wangena nje wagijima nemithambo yegazi ngaleyo ndlela leyo ukuthi vele nguyo nje lento leyo iphila nje kimi ngoba abantu engiphila nabo vele benza yona into nje kanjalo angifuni singena kakhulu kwabanye abantu kodwa ke ngeke ngakubuza ukuthi ubenjani Dlubheka manje sakhula uDlubheka yabona cishe futhi namanje uDlubheka umuntu ngizothi ongathanda ukukhuluma nje kakhulu kazi umuntu nje othanda ukudlala umuntu futhi othulayo ngisho nje kanjalo uma kudlala uyadlala kodwa nje mekuthiwa nje kuyaxoxwa nje into impela nje niyaxoxa nigenga lokhu kuhlupha nje kwagenga ngeke kumthole Dlubheka lapho hayi kumthole lapho ekutheni mhlambe nje ukuhlupha noma ukuxoxa mhlambe ukudelelana hayi yena ke kodwa ke futhi mekuthiwa mhlambe ke uyamsukela vele yazi ukuthi umuntu othula kuthiwa vele wamthinta obuthinta ezinye izinto hayi yena wamthinta vele hayi siwe konakele kodwa cha indoda ethulayo impela le hayi indoda ethula kusho ukuthi akasukeli umuntu ngalibeka nje kanjalo umuntu oqondile sisela njengamanje ubani kumaskandi ufuna ukusebenzisana naye ofisa ukusebenzisana naye empeleni kaMaskandi njengoba
abafowethu baningi nje sebephambili kithi ngokusebenza nemisebenzi yabo nangobudala nangokweminyaka because kwi-album yami ngike ngasebenza noBobo umfana wePiki naye naye ngikhohlwe umusho umakhelwane ekhaya ke la sakhe khona uBobo umfana wePiki ngeke ngasebenza naye inkosi yamagcokama uSicwi Dlamini ngeke ngasebenza naye so okusho ukuthi ngalibeka nje kafushane ngithi ebantwini abanye abakhona engakasebenzi nabo nginesifiso sokusebenza nabo bese ngiza mhlambe kunabantu phela sesinabo emculweni engebona abantu abawomaskandi kunalabantu laba abawosomahlaya kodwa sebekengena emculweni ngaye ukuthi mhlamba abantu bayeqhawela ngayicula sokwese kanti umuntu ubeyidlalela nje ngengilo yasethiwa acula vele umuntu unayo leyo madlanyana engene studio ecula yabona hey ngithe njengoba hayi uphungale nje mfethu ngisiza aphemba lo muntu wemali uphungale uphungale nje phela ama content creator lawo abantu bama content labo yibo labo kwathi wacula qhawese kwese wacula bamshiya abantu wathi wazana nje atala khona wazana mayile eduze kwakho wacula bamshiya abantu cha khona abafowethu yabona nje makiwa ngokweqiniso khona nje lo mfana lona wangapha ngakwela kithi khona eBabanango lokuthu uxolisana okambeje ngizothi nje mhlamba ama artist amanye akakhule nawo uwavezile ngoba yena akayena umculo usomahlaya yabeka nje kanjalo because ukwazile ukubakhanda abantu abanjengosweet bavelela kubantu ugcabashe sweet uvelele kubantu nje ngaye umbeje ngaye semdlela umona wakho ukuthi omayogati noma ebhembela kumayogati ngoba ngaye semthathe naye futhi hayi ngeke ubhembela ngisho umhlaba lo ungambali ubhembela yedwa ubhembela umhlaba cha ibhembele lethu kahle kahle umayogati inkosi kamaskandi yabo ikenge njengo quality wasondelana nawo vele yakenge ngakona ukuvelela ebalazweni kodwa labo bantu kahle kahle abawona umaskandi ukuthi ngoba sebe bangena kumaskandi ngoba phela abantu bathi sokweseka cha yabo bangenile nje kodwa cha abekho ukuthi mhlambe bona ngoba phela umaskandi ufika ngokuvela ngokuba umaskandi yabo omenzi bavele ngakho ukuthi beshayela ingoma ofala bavele ngakho ukushaya ingoma yabo so baningi abantu abayivelela ngakho ukuthi uvela ngoba umaskandi kube khona laba bavela ngokuthi singosomahlaya so sesikubantu sesingakwazi nathi ukuzama ukuthi siyobeka isinkwe etafuleni sihlabele ngoba phela ngathi mama view meke wathi ukuthi yabo ucabanga ingoma kanti ingoma ayifani ukushaya ekhaya hayi khona kwenziwa kusho phela lokuthi kodwa ayifani nokushaya bese limhluke ekhanda sefaka imbobho lokhoza la ukuthi kumele kuzwakale ngona mvile bonke njalo hayo linjalo ubani ukuculela umsangano ngiyeke uphungale nje ngiyeke kumayogati ubani ukuculela umsangano Kwala ukuthukisa enkani yabona ukuthukisa enkani akabuzo hayi phukale nje zomqasha labantu hayi ke abafuthu bayacula njengoba ngibeka nje ukuthi hayi abafuthu abanye bama content creator so ababona umaskandi so abantu bama content and then sebewela nangapha kumaskandi so kushuthi nje ngathina abantu abakhona kumaskandi cha bayacula abafuthu umsebenzi wabo muhle right yazi nomfethu ukuyilungisa lenkomo siyiqoqe yonke kungabe ngazathi sihlangane ngokugxeka abantu asithi kunabantu abama entertainer ngeke sisho njalo sibaningi umuntu nomuntu ayikhulumela no anje manje ithine sikhulumayo la sikhuluma collectively so kumele sivumelane ngalokho wonke umuntu acula yena okwakho ubani ucula ikaka uthi uqeda ukulwa nophungale nje manje uthi mina ngicontent creator ukushaya ekhanda kufana uma sobela tapa ndokusamela aqhubeke ubonshilo nje wena umbuzo wakho uphungale nje uthe eqaleni imuphi umculo kaMaskandi engingathanda ukusebenza naye ngakubalele sengisebenze nawo okusho ukuthi laba bawo Maskandi ngomningi ngisinesifiso sokuthi ngisebenze nawo bese kuthi laba bama content cha laba bafowethu cha sebengangisiza ukungilekelela ekuthenini nami bengiveze kubantu hayi ukuthi mhlawumbe ngisebenze nawo cha yabo njengombeje nje mfowethu ngasondelana nombeje ngoba futhi hayi cha
uxolisana uyakho unekhono lokuthi ekuthathe kubeke ebalazweni and nabantu bekunake ngoba i-talent esinalo yabo njengami njengoba ngumculi ongakaveleli kangako kubantu so mengingasondelana nawe uMbeje mhlambe ngakwazi ukuthi abantu bethi hawu lo muntu uvusondele noMbeje ngivele ebalazweni kodwa mase ngithi ngisebenza noMbeje uMbeje kahle kahle phela akayena uMaskandi weqiniso umuntu nje we-content ufelani uMbeje ufela ukuthi waqale wenza ivideo wase uyacula or wawumela aqala acule bese wenza ivideo ikuphi kahle kusho ukuthi kube waqala ngokucula ngabe uMbeje kadumile nakho so wena uthi uMbeje udumile ake silungiseni khona ingoma oyaziyo kaMbeje sukela ubala ngoba usuke naye la ephendla khona uSweet ethi le ngoma ethi imopho ngasabhubesi wakusendela yona hayi ngoba wayibani ingoma Sweet manje wakusendela yona uyazi ngoba wakusendela yona hayi wathi usunta best friend no ufuna umshado wefuna lokho vele hayi wala ngangeke ngikwenze lokho ngoba ngabe kumanje ngabe ngisashadile manje ngakushadile wayezohamba befethu kunezinto owezohamba mfethu ngiyakutshela welo yazi ukutshela something yabona indoda anayo kumanje usekhongo ubaba ingane yakhe yokuqala shiye ethi uzofuna umsebenzi eSouth Africa ngangazi ukuthi unengane mina ngeze ngazi ukuthi unengane wasekuyele ku wafika khona nje uyophokoyida ngomanje akuyena imezo hamba lo muntu manje uthi beyindakho